Sengiyabona ukuthi le gift yakho uyilethele ukungithenga ayikathi-ke siyakubona ukuthi wena uyimpilo kambe sesikhomba senu nesiqiniseko salento oyibhayo kuyona ngoba lo muntu nje uthandeka kakhulu noma ngenzani baba mina igama lami bakho-ke baba ngizolwa ngezinto leli khaya ntombi yaphela ngomntana langelihle lightning batha namhlanje uyabona remain silent ngoba nomhlaba esiphila kuwo one bullet mncane ukuthi kungahlala indlovukazi eyimpilo and now uyazi ukuthi ubani indlovukazi emabele yazi eMelika uyayijwayela le nto yakho yokuthi uthi sihlangane emakhoneni sibe sihlala endlini eyodwa yini sidayisa ama-drugs yini ngani ba cha baba bengingafuni ubaba uPatrick ayizwe le ndaba yabona baba lokumqondo omuhle lo ukuthi u-invest lapha ebhizinisini lasekhaya buka manje izinto ziyalunga usho ngoba uPatrick angenze i-CEO azi mina ukuthi nonke niblayindwa yini la ekhaya uPatrick phela ungenze i-CEO ngoba naku sengi-investile nakhona ngimfosta mhlawumbe nawe ugcina abone cha umuntu ofanele disclose yabona bhuti kube bengasuka ubaba omncane okhulume nami wahlala nami phansi wathi ngi-invest ngabe mina ngiyithathele iy'mali zami ngawe shayela imenshini le nganishiya la ekhaya uPatrick uyangizala kuloko ngeke kuze kushintshe ngekaze nasifaka nasenhliziyweni yayizwa leyo nje noma ngathi uPatrick ufile ngeke ngize ngimkhalele mina is thicker, but it burns like fire. Promises spoken turn to bitter wires. Hands that once held now push away. Love is the only light in this gray. Underneath can break you and heal too. Enemies and shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave, love's the only thing that makes us believe. The table is set, but the knives are near. Laughter turns hollow when truth appears. Yeah, in the ashes. abana baba-ke namhlanje ungibona songiyazilungiselela uhlangana nebongane ubongani okuwuyelo zokuseni shuthi kuhle lokho ngoba kuyabonakala ukuthi seyaphumelela umsebenzi wakho Sandile kumele sihlangane lo muntu ucinisa ikhaya kumele sihlangane wafika kahle ungibizele ufuna uyazi mengikubiza kunenkinga inkinga mina one bullet ngikubhatalela ukuthi umeke sure ukuthi zonke iy'nkinga zami ziyashabalala inkinga yami-ke leyo sengitholele helebhe esifana nosisi kanjani yintwana encane bayibiza ubongani uswakhakezwa yazi usiswakho ngineplani la yazi bengicabangani bengicabanga ukuthi lo mjendevu lo lokabhizi naye ethi ubongani simbambe hostage siyi-kidnap fere ngizozwa ngayo ukuthi soyihlanganisa kanjani sizokhuluma Melika ngenye imini ngizile khuluma wena noSibhele ekunegama lami nje ngithanda le nto menikhuluma cha baba leza indaba lezingamiyanga ekungasizona ezakho hayi ngendleleni mkhembe manje ngendleleni kodwa lezakho ezingafanele ya negama lami ngekho mnandi bengakhulumi ngayo kahle kakhulu uSibhele ngoba ungilimazile naloko emoyeni kanye nenhliziyo yami kodwa baba wena owayenza uSibhele ingani kumele kube nzima manje mase kumele ukhulume yazi baba kumilanga kubekani
siphelele indodana yakho. And awukazi-ke wena umbonise isandla njengoba ubonisa thina sonke amadoda nawo. Baba, mina ngokucabanga kwami sekuyisikhathi sokuthi wenze uxolo noSiphelele. Awuyimpili too short. Kusasa ungaphaphamisa umoya. Salute. Hayibo. And then wena ungene kanjani? Ufunani la? Wena umuntu ngifunani. Ngizolanda ingane yami. Ngathola i-miscarriage nje, ingane yakho ishonile. Sorry, ngicabanga. Kanti khuleka, amaqiniso angemahlazo yemina ne. Ngifuna ukuthembisa ukuthi ngisebenzela amaqiniso amahle. Uzohlezi usisayidini lapho. Hayi mina nje ngisabona. Ngithembisa. Ngithembisa ntombazi. Ukuthi noma izitho zihlasele, uzohlezi unayo. Yebo ngithembisa John. Danny can break you and heal too. Enemies in shadows, but hearts can renew. Through the storms and the lies they weave. Amahlathi asephelile. Tanzi isela amanzi. Vuka. Uyazi kahle kahle wena ukuthi njengoba usesayidini likaNompumelelo uqophiselana nobani? Uyazi ukuthi ubani omphendula isipho wena mfana ujwayela kahle. Ngixolisa sister Sindile. Kube bengazi mina ukuthi mina nawe. Kube bengazawa nje nala. Nkulukazi. My queen. Ungangibulala. Nengane zethu. Kanti khuleka ke my brother. Khuleka ucwala ngakho. Angeke ngize ngikwenze lutho. Into engifuna kuwena ukuthi uphumpele la eSnake Park. Indawo yami le, isigodlo sami. Kungenjalo ngizokwenza isilo sengipho. Siyezwana? Wena ubekwa yini la? Uyazi umeli ikhaya maka ngikubona la uzokwenzani? Wena uyazi ukuthi ulandini kuzokwenzani makuthi uhlala. So nithizekile uhleli la kantulo khamsini. Thina simele wena lapha. Hlanganisa iplan ngaphakathi. Ngikhuluma nje umeli ikhaya ufuna ukungi-adopt. Mamelayo mfana kithi. Kuzomela usheshise ngalonke lento lethu ngoba ifa khonjalo mfana kithi. Hayi kusho ukuthi uzoqhubeka. Yeah, I wonder ubani othatha ubongane yazi. Bese bamuntu exosulayo ukuthi bese siqala ke thina le project. Hawu, bongani? Hello? Nothing mfana. Usenza la. Manje baba, siyakhansela yonke ke idili yethu. Thandeka ke lo. Hawu, ukugadleka kwagadleka kuthandeka. Ndlela kaSompisi. You make. Yo. Hawu yazi bani isikhathi esihambe kangaka hawu uthi ngiphuthume Stay manje. Khona ngifuna ukutshela wena.
Hayi baba ngoba ngifuna ukuphuthuma yabo ukuthi ngiyazi uma ngihleli nawe kuzoqala ukuchala inqa ingqabane engayifuni leyizwa lento anxiety. Kangahambi. Cha ungiflathile siphelele. Oza ngapha uhlale ngapha eduze la. Hawu sofuna ngize ngicele. Ufuna ukutshela ukuthi ngiyaxolisa mfana wami. Ngiyaxolisa kakhulu. Wenze njani bafethu? Ngingapha. Ngixolisa ukuphatha kabi yonke le minyaka. Nami sengiyabona ukuthi lento ihambe seyakude kakhulu. Yazi baba impilo yami yonke ngiyazibuza ukuthi kanti uGodide mina ngamenzani indaba ngizonde kangaka uGodide. Yazi baba ngiyakhumbula sihleli sonke sidlalela siyingane zakho sisakhula wena wadonsa uthandeka umele ikhaya untando noJafa wathi ingane zami konke lokho engikwenzayo ngenzela nina lentuli empire iyophathwa yini ubungangifuni ikona baba ukuthi sengikusizile ngoku-investor njengoba sowungenza umuntu manje. Hayi ukuthi mina ngakuthandi siphelele ukuthi nami kade ngikwatile kakhulu ngizokuthela. Kwenzeni mina baba? Yazi ngaze ngayibuza ukuthi noma ubaba lento yenza ngoba mina nginganamama but still ayenzanga umqondo kumina ngoba nabanye abafowethu nosisi abanayo mama baba. Angikwatisa ubaba wakho Mkhondo. Ungidlele emuva Mkhondo mfazi wami. Nakho ungona ngikwatile nathatha yonke lento ongayifaka kuwe. Angikwatile mfana wami. Njalo mangibheka siphelele ngibona Mkhondo ngibona ipheyali yakhe. Angizondi wena. Sengizonda Mkhondo. Tembi